Nikeza umphathi wohlelo kuphela. Yabafana inikeza umphathi wohlelo kuphela. Yibo labo bezayo. Mama namuntu lilizele. Elinye. But don't smell of it. Yeah. I'm a condom Kenyan. Cecily Nebonage. Select a 7 years in Goma, I'm a condom Kenyan. Sepunum Pay is from the sky. Aslanding and Macodum Queen. DJ. We should see the 7 years in Goma, I wasn't going to.
ake nilizele ngozwamuhle udladla kwethu. Sizosiza ke ngokuthatha ke lethuba leli sibonge sesisithe kakhulu isikhathi emkhwena sihlabelela sithi silinde usafaka kanje. Mina ngithi ugqoka nje into efana leyama nofaka into esekakalo. Ukuqhamuke nje into engayitholi. Ha! Hayi bungazohlala mfowethu nje nibahle. Ake nililizeleni obazalwana, ake nilizele into engibona phambi kwakho. Motho phela uNkulunkulu akubusise. Ngizosukumisa ke kunenkonzo esiyiqala la yokuvula le nkonzo yethu lapha emumva ngiyazi sekuyindlala unganaki kakhulu ke bazothula. Ngizosukumisa uThabile nama worshipers bakhulekela le nkonzo bese ngithatha ke uhlelo qhubeka nalo. Umama uThabile Mnyeni esasuma ngicela nilizele nawe uThabile Mnyeni esasukuma ezothatha le nkonzo ezodumisa vule lo mshandazo asenzele ibusiso kulo makoti nalomkhwanyana egameni lika Jesu. Ayabonga kuwe Thixo endodana futhi bazalwane egameni lika Yesu selishonile. Ake simehlise uNkulunkulu kulomsebenzi kuzosihambele kahle. Inkosi emsama ibe nani. Sesidansile samukela umabo sajabula senta konke. Ake sehlisa izulu bafowethu lisivakashele kule ndawo. Wherever you are, can you please worship with me? Simehlise uNkulunkulu efuna kuthabe khona kule ndawo. Hallelujah. Akusimvama emishadweni yethu sihambe noNkulunkulu siphumelele kuze kufike ekugcineni. Kodwa kulesikhathi lesi siyamudinga kakhulu. Hallelujah. Uthi lo mhlabeleli bayabonga abantu bakho Thixo ngendodana yakho nawe moya oyingcwele. uNkulunkulu munye yinye lento. Hallelujah. Asishoni kanjalo ke bazalwane sonke. Mawubusiseka kakhulu uthi isandla, mawubusiseka kakhulu sukumume ngenyawo. Sike sijule singene singakakhuleki. Sike sibize ingelosi zakule ndawo. Sike zehle sibe kanye nathi kulomkhosi. Hallelujah. Bayabonga bantu Thixo endodana
uyise wenkosi yethu Jesu wawukhona kanti umhlaba ungakabibikho lithi livi lakho konke kwavela ngawe wawungilive uNkulunkulu ukuNkulunkulu umhlaba kwakungenalutho nelizulu kungenalutho lithi moya wakho wawuhamba hamba elugadulwini moya ongcwele wase ubisa umhlaba wamisa emazulu wavela wadala umuntu wambeka endaweni yakhe wadala indalo wayibeka endaweni yayo wathi lokho kuhle wase ubeka umuntu Nkosi wafaka kukhonke wadala wesilisa nowesifazane uzephelelisa umsebenzi wakho ensimini yase-Edeni bayongena sesikhona kulomhlangano angeke uNkulunkulu sibe khona sodwa ungekho wena ndoda yempi ungekho wena mphumelelisi lingekho iqembu lamaKristu lingekho ithemba elimangalisayo baba wethu onamandla ekushoneni kwelanga ebudeni bamathunzi sesimema uYehova inkosi yaseSalema engumqalisi nomphelelisi wemisebenzi yonke phatha uhlelo lwakho uNkulunkulu ubusise lo mndeni yomibili egameni likaJesu sasimelana nemimoya efuna ukumelana nalo msebenzi manje egameni likaYesu sibamba yonke imikhathi yemimoya yala imtuba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ingasoneli into ehle kaNkulunkulu baba wethu onamandla hlelo Nkosi lungo lwakho sithathe Nkosi usibeke evini lakho nato tonke inhlelo letawendiwa yiba khona uNkulunkulu sibusise usithathe emandleni usibeke kulamanye kwelihle igama likaYesu Kristu. Glory be to God. Siyabonga. Bamba nje isikhathi siqhubeke la ningabi nandaba nabakhulumayo noma ngathi stepper ningabi nandaba nokhulumayo size ngeinhloso ezihluphile la sicela ozoswelcome la uphumzile Dladla eze ngaphambili emva kwakhe uzobe elunga uMr Gumede bese futhi emva kwakhe ebelunga uDumsani Dladla sibambe isikhathi kodwa sicela njengamanje uphumzile uma ekhona asondele ngayipenda angithatshele buti Asibuyele Nkosini ngibingelele umphakathi sibingelele omakhelwane abazilela ekhaya kuzosingatha lo okhulumayo uphumzile bakaDladla ubhodo omdala kaSifiso lo oshadelwayo ngiphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ukuthi umcimbi ukufike lo lusuku uphumelele umcimbi nokuthi nje ngimbonga ubhuti wami ngokuba strong ngokubambisana naye uSnake ubhuti wami mncane kunami kodwa ustrong ngaphezulu kwami ngazi ukuthi ngingakhuluma ngaye ngithini kodwa kakhulukazi ngibonga uNkulunkulu ngoba uyo owazi konke ngekusasa lethu ngiyabonga uNkulunkulu ngiyabongela bhuti wami ukuthi uNkulunkulu akuphe amandla akuphe isibindi sokuma kwenza into enkulu kangaka umncane kunami kwami mina ngibona ukuthi bengakwazi kuyenza bengithi ke kubo bonke abakhona namukelekile
nikhululeke nicele konke nje nokudingayo bafuna amanzi nikamukelekile nje nizivelise ekhaya ngiyacela ke sonilethela amanzi sonilethela ekhaya sicela nikhululeke nje la ekhaya umndeni nje okhululekile njengoba nje la ekhaya kuyikwadlada kuyashunqa nje kwamshunqisi kushunqe nje ijabule ngendlela nje ngithanda ngayo kukho konke nje ngibonga uNkulunkulu nezambeli ezinye zisuka kude siyabonga abantu badela isikhathi sabo beza la ekhaya kuzosingatha ukuzosupporta siyabonga kakhulu sicela nizizwe ninamukelekile feel at home siyabonga kakhulu bhuti wami ngiyabonga kakhulu nomama wasekhaya niqhubeke nibambisane njengoba nibambisene nje siyambonga uNkulunkulu amen amen uyithathelana kingelutho angibeka la angenza umuntu kubeka Nkosi ungiphumelelise hey uyithathe ini wangibeka angenza Tatana wagi egala wagi usathana kayifunde into esiyenzayo unyanya ufile uzomuza amakhuluma lomuntu naye uyakhuluma Silingelela umphakathi wonke wonke abasebenzini kwegaba zabo angithi yamzwa uyakhuluma naye yamuza uya loyo sibonga nje ukuthi sonke sifikile emcimbini angisacela ukubonga ngokukhethekile ithimba labakhongi bafethu umsebenzi enwenzile uyaxolisa muhle ngiphinde futhi nokubambisana nathi esedini labagumede bese ngidlula lapho ngizobonga umkhwenyana namabhodi sibafisela konke okuhle indlela yabo iqala la ayikagcini isende indlela kodwa kufanele bebezelwe isandla esodwa asinawo umsindo omnandi kodwa izandla ezimbili moyihlanganisa ikhipha umsindo omnandi sisithi nje kube kuhle konke kwande nabazukulu sibe ngomkhulu nathi siyabonga ohlabele thabile phela ngekani eliphakeme abasiyabonga Vamos,
John. Engithi ngeke phumelele ubheke manje ngojani. Uthulukisa ubuhlungu benhliziyo nomile. Chido chat. Chido chat. Chido chat. Yabona umenzi omusha. Nembeza ungathi kancane bakushonto phethe uhlelo lento kulamba kwakho iyasdisturb sibhekile manje indlela yakho sabantu siyajabula ithumbu lakho lotheni thine ayawahle mali ubadla amasi mawuze emshadweni manje hawu sexilwe uwe ngendlela manje naye atsha lesinko lapha esitolo ulambile manje ungathi mana amasi hawu kuzokona umshado wengane uthakafeke manje kuthi ngishaye hayi semshadweni umwabu next week bye colleagues, Mr. Dlamini, come forward as a kulumala emva kwakamlandele JS Mthiyane. Lento yakho kade sinesifaya sesiyabona manje vele siyijump straight. Nasekhaya wona thilali lale uyahlupha nasekhaya. Ilali lale bambatha ulobula. Thoka zangabuyi nje namhlanje. Ha! Mr. Dlamini Mthiyane seselunga uMr. Bhemu alunga emva kwakhe hayi ha abelunga la athemba emva kaMthiyane colleagues alunga emva kwakhe ukhona uMr. Hey wena ke phathe wazaba anyway, fuck up! Mano, nange thula ingane yakhe imvubu awutholela imvubu yami emnyama njengaye Oh my God! Hey. So boy, ngiyibingelela ababadladla abakamhlongo abafundisi abakhona abazalwane abakhona egameni lenkosi Jesu amen haleluya siyabonga abazalwane kuhle la ekhaya siyajabula ngimele ke igqokeni ngibazalwane la
kumele igqoke zabasebenzi, imonitor, nemento. Ngiko konke bazalwane nje angazi ngaqala kanjani ngichaze kodwa nje kumele lokho bazalwane ngizokhuluma ke egameni ezithathu. Siyabonga ke ubaba uDladla usifiso sisebenzile naye futhi sisebenza naye iphathe kahle bazalwane emsebenzini uyawuthanda umsebenzi. Into ebaluleke kakhulu ngoDladla bazalwane ngibona ephumelela nje i-secret yakhe ukuthi uyalalela. Abasebenzi abaningi ke abasakuthanda ukulalela. So uDladla ke uyalalela bazalwane. Yona strong point sakhe nokuba uyaphumelela ukuthi uyindoda elalelayo. Futhi indoda ethanda ukubonisela bazalwane. Abakwi level yakhe nabaku age yakhe abaka register sesishilo. Abanye abakaganiwe, abanye abanamizi kodwa futhi basebenza naye ndawonye. So ke uDladla ke into emwinisa kakhulu ukuthi uyalalela. Umuntu futhi ohloniphayo. Over and above that ke uDladla ukhuthele bazalwane. Ezinye zeyalo ngamitshelezwe noDladla ukuthi indoda nendoda idlisithuthu kusayo. Awukwazi ukuthi ube indoda kodwa idlisithuthu kusabanye amadoda. So indoda iyasebenza ibe right, ikhanda umuzi, ibe nomuzi wayo. Uqala ke wealth yomuntu osilisa ukuthi abe nomuzi, abe neproperty. So uDladla ke wenza kanjalo bazalwane. Siyambonga nje lokuthi umuntu ozwayo nothi advisor bazalwane ekubuza okunye ukuthi ku right noma ku right. Angisho ukuthi uthatha konke kodwa kaningi izinto ayithathayo izinto ezisuke ezipositive ezimisa phambili. Siyamfisela ukuthi the same spirit asisebenzisa sokulalela asisebenze kakhulu. Hayi nalabo bangumsindo ba right bangawuxova umshado ilungelo labo nabo. Amen bazalwane. Khona ngicela behlise umsindo bazalwane nami ngiyacela. Bazalwane siyambonga uDladla into ayenzile enhle kakhulu. We are so proud with him. Uyindoda ethembekileyo. Ngiyathemba ukuthi asemndenini wakhe he'll do the same. Uzothembeka emndenini wakhe over and above it athembe nasemphakathini. Bazalwane i-success yomuntu oyedwa ayidliwa umuntu oyedwa. Benefit ngisho imphakathi kuze benefit nabantu angabazi. So siyambonga kuyindoda esebenzayo kakhulu. uDladla ke bazalwane iningi lesixoxe naye. Some of the things esixoxe naye zamanifesto ziyenzeka. Ngikholwa ukuthi ke ikakhulukazi uNkulunkulu phambili uNkulunkulu uyamthanda. Kuba njena ke bazalwane i-evidence ukuthanda uNkulunkulu awuhlali ungarewardwa ngezinto ezinhle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngazi ke bazalwane ukuthi sometimes uma ushiya ifamily ungena ezintweni zikaNkulunkulu uthemba uNkulunkulu ungawathemba amandla akho. uNkulunkulu yena bazalwane ngoba uthembeke kuyena athembeke kuwe. Hallelujah. Siyazi uDladla izinto azenza nayiphumelela ngazo akazenzile bazalwane. Akazenzile. uNkulunkulu ahamba naye nami ethembileyo. Hallelujah. Yazi ukuthi nabazalwane abahlupheka kanjani bazalwane nokuba uyophumelela ufuna akuxhasa ngento ethize noma ufuna izinto ethize. Hallelujah. Abanye bazalwane namhlanje kulezi insuku kuthiwa kuyathathwa bayathatha abazalwane abanye bese bephumelela. Hallelujah. Kunzima impilo yabo ixhasiwe njalo ufanele mazoba right ufanele bekhona into ayenzayo khona ufuna umsebenzi afana kawenza ufanele yenze ukuthi uzakwazi ukuma. Hallelujah. Dlala bazalwane nomile nje uNkulunkulu yedwa. Siyambonga ukuthi uNkulunkulu bembole ukuhlakanipha. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise. Mawenza ngamabomu uyabona. Kunomqhuzana nawe oyi kahle kahle qhubeka. Ubeka nosiko lwakho hayi. Qhubeka hayi. Singafa wona. Ngengane zakho ikhala ngawe nathi sokhala ngawe la. Hayi kahle bo wena. Kahle. Yobahlupha kwakho hayi la.
baba ngicela uphakama usuku ukhulume bekhuluma kanje ngabe nankinga izophuma camera nama voice abo sobalalela mase sibuka ivideo khuluma bekhuluma eyethi indaba ayiphelele lapha iphelela emaphakathi eyethi indaba ayipheleli lapha iphelele emaphakathi eyethi indaba ayipheleli lapha iphelele emaphakathi Hallelujah. Bazothula nalabo abakhulumayo phela mina ngwasemfekayo. Hallelujah. Manje ke mangabe ngikhuluma niyobe ngiyangiphoxa ngoba ngwasemfekayo. Angithi niyangazi. Hayi angibingelele ke osiphathele uhlelo. Ngibingelele ingcezu zenkosi zonke esikhona. Ngibingelele imindeni lekhona. Umndeni wakwaDladla, umndeni wakwagumede. Nabazalwane bonke abakhona ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngiyena ke ubaba uMthiyane obhaliwe lapha yakwi program. Angizukusho okuningi kodwa nje ngizosho okumbalwa. Ikakhulukazi ke ngendodana nendodakazi yami laba abaseceleni kwami. Kwaba kuhleke emehlweni kaNkulunkulu ukuthi ngo2004 ngangihamba eMasibonisane kade ngisebenza khona efika uSifiso uDladla ezokwenza yena ugrade 8 kanti unginakile nje uthi noma esehamba nobaba kodwa mhlambe siyohlangana ngelinye ilanga kwenzekile ke ngokuhamba kwesikhathi sase siyahlangana ke noSifiso esesebenza uma sihlangana naye ke esesebenza uSifiso asihlangani ke mhlambe eTavern kodwa sihlangana kwiTavern kaNkulunkulu ngamanye amazwe enkonzweni sahlangana ke noSifiso ukuhlangana kwethu ke sihlangana naye ngelilanga usethi ke yambuza ukuthi manje kumi kanjani Sifiso uthi baba bengisabuka nje yonke indawo ngihambe ngibheka ukuthi ikhaya lami lasenkosini lizoba kuphi hlale ke ngabheka ngase ngifika ke la ukhona baba ngase ngibona ukuthi cha sokuzoba yilona ikhaya lami nomndeni wami lo angalokhu ngithi ke kuphi yebo sonke sikhonza uNkulunkulu oyedwa kodwa ke saluseke ngendlela ezahlukahlukene uSifiso ke sase siba naye ke ebandleni lase Assemblies of God Back to God wathi ke sokuyikhaya lami ke ilona sengizohlala kulo leli njoba kuze kube manje ke uhlezi lapho okunye ke ngakubalula ke ngoSifiso njengoba sengibona izinto eziningi nje sike sahamba nomama ngelinye ilanga uSifiso esafika kule ndawo sathola laba behlala khona beqashile besikwatshile nje izinto ziziningi behlezi kodwa athi baba ngelinye ilanga nami ngizowakho umuzi wami ngelinye ilanga baba nomama ngizowakho wami umuzi ngakho ke njengoba simbona nje uSifiso namhlanje nibona kuyilokho okuyikhona ingenxa yokuthi uSifiso uthe uma ehlezi uNkulunkulu iphupho lakhe lafezeka sithe uma sesiqhubeka ke nempilo noSifiso njengoba simbona nje wafika ke ngelila ngowayezothi ke baba sengiye ngacabanga manje ngibuka zonke izimo empilweni nokuphila kwami nokukhula kwami ngicela ukuthi ube ubaba wami awu Sifiso ngizoba ubaba wakho kanjani
uzokumela yini okusuke kufunwa ubaba noma okwenziwa ubaba. Ngase ngithi angiyazi ba wena Sifiso nangalesikhathi ngisemaSibonisane ukuthi kwathiwa ngiphatha ipages ngamanye amazwi I'm very strict. Uzokumela inloko. Wathi baba ngiyokumela okuzongenza ngibe indoda. Sase siqhubeka ke noSifiso njoba simbona nje ekhona namhlanje ngoba kuye responsibility enkulu ukuthi uSifiso ngibe ubaba wakhe, hayi ubaba wakhe ngoba emzala ngokwenyama, kodwa kuyi baba wakhe mhlambe ngesingisi ozothi i-foster father. I'm not ubaba kaSifiso ngoba mhlambe legally ngiubaba wakhe noma mhlambe biologically ngiubaba wakhe, kodwa ngingubaba wakhe enkosini. Ngibe ubaba wakhe enkosini bese ngizoba ubaba wakhe ke ngoba uma sisenkosini phela nasemndenini siyabhekana ukuthi uhamba kanjani. Yeah. Kwaba khona nokuthi bese ngithi ke Sifiso kuyothi njalo mangasakuboni noma ngasezwa lutho ngawe ngiyokufonela. Wathi kulungile baba ungifonela. Ngempela ke kuye ukuthi mangabe singasabonani mhlawumbe isikhathi esiningi bese ngifona ke Sifiso use right, athi ngise right baba ukuthi ngisaxakekile. Engakusho ke njoba eseshilo nomunye lo bephambi kwami, uSifiso uyasebenza, is a hard worker. Indlela asebenza ngayo uthi mayisekhuluma athi baba uma sengisemsebenzini mina angene emahotela. Baba uma ngisemsebenzini mina ngidlisinkwa ukuze ngibekele imali bese kuba khona izinto engizenzayo. Njengoba kade esho obe phambi kwami akukho la edlula khona uSifiso ukuthi akwazi ukwenza izinto ezithile, kodwa ile mpilo le ayiphilayo yokuthi uphila uhamba mhlambe 4 or 5 days evikini engekho ekhaya kodwa ngeweekend usekhaya. Ungabikho kwakhe ekhaya usuke engagangi kodwa usuke eyosebenza. Ukusebenza lokho kumenza ukuba abe yilokhu noma enze lezi zinto, hayi ngoba mhlambe kuvele nje ezulwini, uyasebenza uSifiso. Ngakho ke siyabonga ukuthi sibe naye namhlanje enze lo mcimbi esiubonayo la, njengoba kuyi-anniversary nje ngangikhona nasemshadweni, angikho kwi-anniversary kuphela ngangikhona. Ngakho konke ngikubonayo ngithi mangikubona ngithi enkosi phinda futhi ubuye umnikeze ezinye izibusiso ngoba wenza ukukhulu. Simbona nje ngisho nasenkonzweni siyathokoza ngaye. Siye sathi simasimbheka sathi awu banomunye ongabuya athi ukusiza la sabona ukuthi naye uSifiso nokho uyaqualify ukuthi angasiza kuloko. Ngakho ke ngiyocela ukuthi umndeni waSifiso ke kwadladla noma kukhona ezinye izinto mhlambe ozenzayo kodwa umnikeze ispace sokukhula njengomzalwane, ngoba uma ingacindezeleka njengomzalwane akuyikumphatha kahle lokho. Kodwa ngiyabonga ukuthi nikhona nonke, ngizwile ukuthi khona nabaqhamuka ngale ngaphesheya komngcele bakhona. Sifiso wenze kahle ukuthi bangathi kusasa uwenze izinto zakhe eyedwa singekho thina, kodwa nikhona ukuzobona nisowitnessa ukuthi uSifiso wenzani emtuba la ekhona. Ngakho ke yilokhu ke akwenzile. Ngiyabonga kakhulu ndodana Sine, ngiyabonga nawe ndodakazi ukuthi ube khona. Nawe ngiyanyuza isikhathi esiningi senikhuluma nomama eseshona ukuthi mama yenza lokhu nalokhu, hayi kunjani Sine kusahamba kahle nje, athi no hayi kusahamba kahle. Nenze kahle ke ukuthi ngigcine senenza lo mcimbi lo ongaka namhlanje. Bakhona nabanye sponsor nabo abakhona ukuzothi nathi simbonile uSifiso enza okunjena. Siyabonga ngibona ukuthula kwenilalele. uNkulunkulu uyonibusisa ngalokho egameni lenkosi. Sengihlala phansi angifundela amazwi ke. Ninganaki ukuthi ubhalwe ngesingisi la. Proverbs chapter 3 siqale ufunda verse 1 uthi, my son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments.
For length of days and long life and peace shall they add to thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart. So shalt thou find favor and good understanding. Bese uthi mawuthatha lapho verse 5 athi, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Thank you. Isifuna ukusubisa omakhelwane la uMr Buthelezi emva kwakhe alandele ubaba uBhengu omakhelwane babili la babili omakhelwane kuzomela ushade kuzoba right ilokudlana ukufika umlayezo wokudla la umlayezo kade ujahekile usufikile kuzosukuma itafula lingabi nomsindo lokuqala liyophaka kuphi ngala phabandla bazalwane emva kwalokho siyezwini lenkosi losukuma ke letafula ngokuhloniphekile liyophaka ligcina ngabe letafula khuluma sizothula ke umsindo uzonje ngapho naye emva kwalokho kulandeleke umndeni wakwaBhengu emva kababa uButhelezi. Angibonge mphathi yohlelo. Ngibingelele imindeni yombili. Umndeni wakwaDladla ihlobo abangani abazalwane abazosingatha umakhelwane wethu. Mfowethu. Hey, siyakubongela. Ubiza ukuba indoda ukufika kule dzimo usufike kulona. Akusiwo umsebenzi omncane. Siyabonga nje mfowethu ukusimela nathi singomakhelwane sithi sizophamisa isandla sokuthi Dladla mshonqise mfowethu. Qhubekele phambili sifisa ukuthi uNkulunkulu akusingathe nje akusize. Ukhulisa abantwana bakho nomndeni wakho nibambisene nawo mama njengoba benivele nibambisene. Sikufisela ukuthi somakhelwane sinenhlanhla ke la omakhelwane zikhona ingwevu eyikhona nami nje bengingemini engizokhuluma kodwa ngoba sengikhombe izona sasizitha ngize ngaphambili so ke mfowethu uqhubeke nje lokuthi siyiconsult ukuze sathi imizi yobaba ingafi ezandleni zethu. Siyabonga mfowethu mama, siyabonga ukumsupport umfowethu ngaphandle kwakho ubengeke abe ile ndoda iyona namhlanje. Sinifisela okuhle konke engathi uNkulunkulu anganisiza nje konke kuhambe kahle. Siyabonga. Siyabonga. Hello. Hey. La la la. Hello. Anidla ukhusela impilo yakhe. Okhusela impilo yami. Ongithingama Pesha komina unka Waza Okuse Waza Elipi moto Jahuga para majira Ongama Pesha komina unka Okuse Najani jale kupe
Amen emshadweni. Amen. Ngibingelela umndeni wakwaDlala abakwamhloko. Abenza ukuthi sime kanje namhlanje. Kube kuhle omakhelwane bethu. Lensizwa le yafikela kithi la. Kodwa manje sibona ukuthi usefike waba isibonelo esihle. Wenza into enhle. Wenza i-challenge futhi nakontanga yawo. Uke wakhuluma ukuba bathi ngasazi umbaba umthiyane ethi uyasebenza udlala akalali. Yonke into oyibonayo uyisebenzile. Lo mshado uqali manje sike saba nawe ehholo. Wakhombisa ukuthi umakhela umuzi na umuzi wakhe muhle. Engifuna ukusho ukuthi Dladla namhlanje uyindoda. Unkosikazi wakho. Oh Jesus. Akuyena owamuntu. Uthandwa wena. Uthandwa wena. No mama bafika bezogana obaba babethandwa ngobaba. Unganako dadewethu umkabayo. Yeah, hey. Umkabayo. Umkabayo dadewethu. Uzothi ngelinye ilanga udadewethu ethi yazi le ntombazane emdlisile ufuthi. Kanti ubufundiswa ubani? Ilapho ubefuna. Kanti ubufundiswa ubani? Mayemdlisile akamphinde futhi emdlile. Ngoba udlisa into ayithandayo. Ayithanda ibambe. Angithi akamphulalani. Udlisile. Hayi lo sisi lo udla imali kaBhoti ufuna edle kabani. Kanti ufuna edle kabani imali. Ngoba ufuna edle nawe sihamba uyogana udle indoda yakho. Unjalo. Engifuna ukusho ukuthi Dladla simfisela impahla emshadweni wenu. Nibe isibonelo nje la inodeni. Esihle uNkulunkulu enibusise. Amen. Jesus. Sizoyiqedela kusasa Sunday. Siyabingelela ke imndeni yonke egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane sekulate. Akuzukubambezela. Ngingwakwamathe isibongo. Siyabingelela ke nemndeni yonke umibili lehlobo zonke nabangane egameni lika Jesu. Imnikeni nje just 10 minutes. Zobe sengiqedile. Hallelujah. Sesikhulumile umndeni wakwaDladla asezukuye endaweni eziningi asezukukhuluma bese ubuye sibafundise kabusha. Haleluya. Bese sifundiswe sibusise amaringi sobusisa. Amen. Bese ke sishumayela
sisize nemishado eminye entengatengayo kulezi insuku. Haleluya. Ikhona phela eminye entengatengayo. Jesus. Manje ke sekuyadliwa sekulate. Siyabingelela bonke. Akukho engizokwenza bangcwele okuningi. Bazosukuma asezubafungisa. Bazosukuma bame ngenyawo. Baze babahla abantu. Jesus. Ungathi asekho la sesibuka ama-angel phezulu. Jesus, ayisukumani bazalwane nime ngenyawo. Ake nibheke ngapha nithi ubheka iphuni kancane bo. Hawu umona. Kunezwi-ke bangcwele ebengizolifunda laphana kuba se-verse 5. Asisezukulifunda sekulate kodwa ke siyafisa nje ukuthi makukhona ama-ring angithi sanifungisa ngo-2019. Angithi sanifungisa indaba ezithawa nifungisa ngo-2019 ikho lokho-ke. Haleluya. Siyacela makukhona befundisi abala eduzane nje noma ngabafaka ikipa noma ngabafaka amavest beza. Haleluya. Jesus. Hey, khululo msebenzi. Abaseduze nje beze sibusise nakamaring esibili. Hey, indoda yazi yamthanda umkayo. Hey madoda. Bona lokhu bashada ngo-20 mayibabo aze baphinde. Mona phansi. Angishongo lutho. Nangu umnye umfundisi useza. Jesus. Ngizocela ke nithule kancane ke bangcwele. Singakhulumi kakhulu. Sondelani ke ingceku zenkosi. Siyazi ningaphatheki kabi ukuthi nigqoke kanjena ukuthi amakhadi vele bethu asigqoka kanje. Haleluya. Socela ke sihlanganyele sibusise lama-ring. Sithanda. Baba wethu onamandla onke uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba wethu wena ulungileyo, wena Nkulunkulu wethu ingcwele. Yonke imindeni yethiwe ngawe esemhlabeni nangaphansi komhlaba naphezulu ezulwini. Baba wethu ingcwele, we bind this marriage under your command. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi wena uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu waye yonke imishado. Siyakuthulula uNkulunkulu wethu ingcwele isibusiso sakho ngalamaring egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Awukho umoya wesitha onamandla okungena kulomshado ngoba wena uNkulunkulu osibonakalisayo. Thatha indawo yakho in Jesus mighty name. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngoba ke into zethu ziyanqamulela. Ukhona oseduze onisizayo. Akasondele. Jesus. Woza ngapha ke ombisime nawe ngapha uzobakhiphela ama-ring bese beyawakhulumisa ngegama lika Jesu. Uyabona la wesibili asuke nenkulumo eningi yokukhombisa ukuthi impela senjengasekuqaleni asethandazelweke apha lamadala anwaveza we uzobona ke sisi babekaphi bazokhuluma. Uzomnika ke mic bese wakhulumisa ke bese niyathula umona nithula nje tu. Bambele mic. Hey, what that's sweet. Khuluma konke okufisayo mama. Ngale ringi ngithi ngiyabonga mkabateni. Kabateni wami waphinda wakhetha mina emva kweminyaka emingaka sihlangene sihleli sobabili.
kungasikho ukuhlakanipha kwethu noma ukwazi kwethu kakhulu, kodwa kokusiza uNkulunkulu. Ngiyathemba namanje uzoqhubeka abusise umshado wethu nokuhlangana kwethu kuze-ke kufike iy'nsuku zethu zokuphela sokuphilisa kahle umndeni wethu ngokusizwa inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Ibandla likikize. Jesus. Hallelujah. Sesithethela ubabudladla ke manje. Ngiyabingelela abangcwele bonke egameni laJesu Kristu. Amen. Ngale ring ngithi angibonge ukubekezela kwakho, umbekezelele. Sihlala emqashweni. uNkulunkulu wasisiza. Sayisathola ijondolo ukuthi sikwazi ukufihla ikhanda, ubekezele udle ikabishi nophuthu. Ngiyethembisa ukuthi ke as from now hayi sizodla kamnandi nyama nje wanuyi. Bazalwane ngakhuluma ngibhala incwadi, ngagcwalisa incwadi ngomlando wethu ukuthi siqhamuka kuphi. Kodwa ke ngokuthemba inkosi nangokusizwa abazalwane uNkulunkulu uye wasilekelela abazalwane. Ngokuthemba yena nje abazalwane. uNkulunkulu wasakhela umuzi wakhe nje kwaJehova nje. Wathi nawo umuzi wami. Ngoba sake saba nayo imizi kodwa kwangeyona kaJehova. Lona abazalwane okaNkulunkulu ke. Wathi umunye umzalwane ke ngihlangana naye wathi ke Dladla wena uzoyikhandela wena indawo. Ngoba uJehova sekwakhele umuzi wangibuza ukuthi ibhano ehlala kuphi, ngathi mina ibhano ehlala eKing Shaka. Wathi nawe ke ngoba uJehova kwakhele umuzi uzosuka ke uyofuna izinto oyifaka la emzini kaJehova. Uzobe uzokhanda eAirport. Ngathi hayi ngiyakuzwa. uJehova bazalwane ke uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Siyamthemba ukuthi uqhubeke benathi. Ngiyabonga nkosikazi ukuthi umbekezelele uzokushayela isikhathi nje. Ngibonga kakhulu konke lokhu ngenxa yakho. Amen. Jesus. Hallelujah. Akenwatha amaringeni. Siyabonga abangcwele ningahlala phansi. Siyabonga abazalwane. Isikhathi ke sesihambile. Asifisi ukudla isikhathi. Kodwa kulesikhathi sikhona. Bengisazoshumayela. Hallelujah. Hallelujah. Uthi angiprophethe. Ngathi khona imishado ethanda ukutenga nje. Hayi. Ngiyayidlalela ngiyazi abesifazane bayayithanda leyo nto ikhulunye. Kodwa ke cha ngegama lika Jesu awukho. Sizothandaza ke. Siyacela manifike emakhaya nifunda incwadi yase First chapter 5 qala ukufunda verse 22 khuluma ngokuthi abesifazane mabathobele amadoda abo bese kuthi amadoda mawathande amakhosikazi awo. Siyabonga ke ngizothandaza ke sivale. Ngizothandaza nginika uMC. Eyami inkonzo iyanga iphelile. Babudladla right. Siyacela ke sithi ukuthula kancane. Sibongile babo ingcwele isenkosi yethu Jesu. Lokhu kusukela ekseni inkosi siyabona kanye nathi. Siyathandaza kushoneni kwelanga. Nansi ifamily babona amandla wonke. Siyabathandazela ngegama lika Jesu. Sathane ethande engathandi. Bazoqhubeka. Babona amandla wonke. Siyaqonda ukuthi sitha sethu asifuni umshado. Futhi asibafuna abantu abathandanayo. Kodwa ngegama lika Jesu siyabopha moya wesitha. Babo ingcwele sehlisa isibusiso phezukwabo ngegama lika Jesu umfeli wethu. Amen. Siyabonga abangcwele uphilo MC. Because I see
Ngale kubuhlungu ukholiwe wena. Ikhazi ilibakhelizela mama khona Nkosi yami. Ayibekeni nje.
uzosithulela umyezi kwakhe lo music le ama-African DJ awubathi nje engakahambi nosisi wakho akubona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sanibonani, igama lami nguNhlonipho ngwakwamabiyakhulu Isibongo. Ngizocula nje ingoma ubaba uDladla athi ngicule namhlanje nje idedicate kahle kumele ngabe le ngoma ngivuma nomama ngoba kahle umama ubongayo ubonga kubaba uDladla. Hallelujah, akhona amabhinga bendi lapho ke emuva wangenza umuntu ebantwini. Hallelujah, bendi lapho ke cela ivivi insizwa Selusha la kwemzala. Owe Dladla wami sengiyabonga. Owe Dladla wami sengiyabonga. Sumunde nandini. We Dladla wami sengiyabonga. Sumunde nandini. We Dladla wami sengiyabonga. Sumunde nandini. Babetha ungithandi ungqibile ihlazo. Babethi wena udlala ngami wangenza umuntu ebantwini. Babetha ungithandi ungqibile ihlazo. Babethi wena udlala ngami umuntu ebantwini. We Dladla wami sengiyabonga. We Dladla wami sengiyabonga. Babetha ungithandi ungqibile ihlazo. Babethi wena udlala ngami umuntu ebantwini. Hallelujah. Ingoma leyo baba uDladla owathi cela nje simenzele yona. Mina ngisiyena ke Nkosi yami ibhinqe ngixolisa. Nami nje ngumdumisi. Ngixolisela. Hallelujah. Ngizocela lapho ke emuva sizosho umhlekazi and then mase siyabuyela kulezi zethu. Sithi bayete kuwena Nkosi intalo yonke
Siyabonga.
Pololo ya isi aine ya
Lona iseseyoma isisisaseyona isiwashela yaisipelela ololo yaisimayela Lona iseseyoma isisisayona isiwashela yaisipelela ololo yaisimayela Lona iseseyoma
my presenters. Yes. I got my presenters. So we work on go man. We tell them to get sila. Every hour. Iphuma kabani? Uma wakhe. Isuka kuma wakho sineni. Upheke la upheke umkhwenyana ngifuna ukuzwethula mbili. Uyezwa ke ne? No, Jesus, no life. Da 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 dum. Da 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 dum. Oh Jesus, no life, no life. Oh no, No, Jesus, no life. oh Jesus, no life, no life. Yo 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 yo. Oh no, Oh, Jesus, no life. Yo. Oh Jesus, no life, no life. Oh no, hey Jesus, no life. Yo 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 yo. Help up, help up. You know. Are we trying this? No, Jesus, no life. No, Jesus, no life. Yes, I am. Then I remember when we used to sing in a covenant house in Chestown. Yeah, man, sit aside. And my heart is my hypocrite. Along the way, yeah, sit aside. No, Jesus, no life. And then, oh, Jesus, no life. Put up my selection, put up the music, put up my... No, Jesus, no life. No, Jesus, no life. Sing it together now. No, Jesus, no life. I want to hear again. No, Jesus, no life. I want to hear you. No, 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 Jesus, no life. Send one on them, Shadwini. My name is when it's here. Put up. And here's one. When it's here. Thank you, my selector. Thank you, my selector. Assembly, thank you, my selector. Are you ready to Ingoma? Are you ready to Ingoma? Let us go. Sashazo Puma Mayo, man. Paramisa selector, you're not what they're doing. Langa. Utubanutini andina msebezi. Kanje tanda baby. Langa. Utubanutini andina msebezi. Kanje tanda baby. Winjenge ngoma wena enshayu sugu bonke. Jokwenze njani ngaphandle kwakho. Winjenge ngoma wena enshayu sugu bonke. Jokwenze njani ngaphandle kwakho.
yeah wena uyingoma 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 wena uyingoma wena uyingoma wena uyingoma wena uyingoma wena uyingoma wena when uyingoma kumi every day every hour every month every year uyahlisa babe hey uyingoma wena and bethi usuku bonke ndiyokwenza njani ngaphandle kwakho ye wena uyingoma wena uyingoma wena uyingoma wena Fica passe, Oxa, toca le passe, tio, fica le passe, meu gol. Oxa. Você pode pegar. É isso, né, tio? Oxa, olha. Ziakada. Wafake baba. Yewe washona ataipinde agiswa washona aipinde kakane chesa au lepili njani uma senza njena alomhlaba unjani umhlaba agiswa au lepili njani uma senza njena alomhlaba unjani Bathini siyokwenza njani awumaphila kanjena siyokwenza njani Bathini siyokwenza njani awumaphila kanjena siyokwenza njani bathi awuguqe ngedolo ukhuleke uvula iBhayibheli umdala uzovulela awuguqe ngedolo ukhuleke uvula iBhayibheli umdala uzovulela guqa uthandaze konke kusolunga guqa uthandaze Jesa guqa uthandaze konke kusolunga guqa uthandaze asisho so asithi awulempilo njani uma senza njena alomhlaba unjani